njengoba ngampela ngisemazweni. Mina ngiyeke mathini kabhontshisi. Ngeze uthaphole bapositive bekungathuzi ikhofi. Bayakhetha noma kushoniwe phela abantu. Kuhlakile rice. Hayibo. Khatha ngisho kushoniwe. Kushoniwe wathi umuntu angiliphuza uthi The right boys. Put the code. yazi ubona iprice ashintshe isikhathi labo. Mana uzokwenzani lamana kuya? Bafaka ilento le bazokwenza. Kare batsha. Kare batsha shakalaka. Ndimathathe kulawa bo. Ngasatha manje. Thathe lawa ngavele uzokwenza ichakalaka. Chakalaka ugcina ungasaboni ukuthi liphi thina emsebenzini. Oh yeah. Inkunzi impela esocabeka thina la. Mina ngazi lutho nje makuwa ngakubhekile. Hayi mina vele ngitapa. Hayi. Hayi mntana vele ngenza ihaba mina. Hey mina vele ngenza ihaba. Hey khona ngabenzela iglosa engakanani. Yo. Aqinisa ithi 8000 hibu. Hayi cha kodwa mama mancane la mathekhawe lawo. Mancane ngeke. Ngathatha zona uyabona leso staki si-right. Both nami nginayo nombono. Webhadala. Ayilesi ngisonela mama lesitaki lesi. Asonela le. Ayisokwani. Aya ede mama ngeke. Ede. Abantu laba hey. Rice ke rice basangala. Anja marasa apa? Ini dia. Mana ini ni sih dia. Oh, 50. Rice 25 months. Ngapha basebenzela ngifashini nabo yabo. Yeah. 7 everything see. Kivle. Khona abafe unjani sikekani? Wasithathe yona Mdala kanje 20 ke le 25 right 20 hayi 25 yaphila yangifuna hayi oh khona abafe Zocela futhi nginamba ngisicela uzovalela umhlaba usizwa ngithi lo. Ngitshela president into ehlelele uzosuthi uhleli nami wasaba bakho. hey ithi izothi ihleli nami Ngizomtshela ibi relaxele nami awumnganami sifuna indaba yile tuze. yeah khawela hayi kuyalunga Kuyahlangana. Bafethu sothengela umndeni la lo shonelwe njengoba nibona nje la. So ama 10 rand abantu ke la bafethu. Ama 10 rand abantu lawo. So ama 10 rand eni bafethu lawo. So hambisa lapho ushonwe khona.
Hey manje kupheka ngishiya itambe kungcwabeni. Ayithobile hayi. Oh ya. Oh lahambayo. Hey. Hayi khona hayi. Hayi. Ikasho into odazembe yazi ngingaze ngimbe mina. Hayi yazi ngimbe mina ngingabeni. Thatha ngeke ishawe. Hayi kuba le fish ya. Ya leo. Ya. Hata noma uthuma yabo. Oh, no. Jamato, you got more box. Ama yun. What's up to you, ma'am? No cabbage. Well, lisemotweni yazi. Wathi ngolithatha. Kulanda ipeni bafethu emotweni so yabuya. Wamini bazalwane. Yebo. Isekhaya. Ngala sekhaya. Asibonge bazalwane. Esihambe sayisafika ngoNkulunkulu. So ongangena. Siyabonga impela sesihambe sayisafika bazalwane. So umuntu ube waba nenhlanhla-ke bazalwane. Yona leyo njengoba umuntu wayichazile nje sibonge nanosisi ukuthi asithinte ngoba ngabe asazanga ukube mhlawumbe akaze sithinte yizo umuntu ebhizi ngokuningi ke yabhizi ngakho kodwa kwathiwa kwaqondana kusho ngempela kwakudiyeka ngempela ukuthi lento ibe kanje so
Umuntu njengoba ngishilo nje bazalwane ukuthi umuntu uzohamba njengoba ephethe umphakathi nje abantu base-South Africa, so ibona kahlahla bafake imali leyo u-R10 bafake imali njengoba nibona nje ukuthi namhlanje siphethe igrosa la. Ngiyacabanga ukuthi ngokubhalayo kwamama izokhava mhlawumbe kuze ndlule ngisho usuku lokufihla, ngoba khona nje ama-case la bafethu la bazobe siza bemba nomabhodlela kanjalo, okuyinto ebalulekile. So ngiyacabanga ukuthi into nje kanjalo. So mhlawumbe sengashiyana nansi imali u-2,000 ke lo. So imali yabantu yonke-ke le bazalwane yona iyami. So imali nje inikelwe abantu. So siyabonga nje. Yeah, imali inikelwe abantu bazalwane. So sidlulisa nje ukukhulu nathi ukubonga mhlawumbe ukuthi kugcine kube impumelelo, ngoba umuntu usuke engazi noma abantu bazoyifaka imali noma ngeke beyifake. Kusuke nje sithandaza nathi ukuthi engathi abantu bengayifaka imali ukuze sikwazi ukuthi yonke into ibe yimpumelelo, ngoba kunzima ukuthi mhlawumbe uma sofikile wacela usizo mhlawumbe abantu bangayifaka imali, so kuba nzima kakhulu ngoba wena oba negama elibi, yabo. So sidlulisa nje kakhulu ukubonga mhlawumbe kubona umphakathi. Yeah. Siyabona umndeni, siyabonga kakhulu hayi siyabonga kakhulu mama, sicele indlela bazalwane. Yebo, siyabonga kakhulu. Amen. Oh, yebo-ke. Yeah. Ngicela ukuthi yonke kuze ungangilahli kwami. Yeah. Kuze ungangilahli. Angeke kuyabheda izinto azikho. Cela uze ungangilahli. Ngibe senhliziyweni. Yeah. Hayi uNtombela. Ntombela. Phela unankinga phela nawe ucabanga ngoba vele uzalo. Yabona Nkosi, anginazo indlu Nkosana. Ngiyacelela. Ningangilahli. Asinabani. Asazi ukusenza njani. Ngiyacelela mntwana. Hayi bona amandla. Usuyophinda vele mhlawumbe. Bona amandla mhlawumbe ukuthi nanti kokosana ngaphinda ingane ngoba sibaningi. Hlala ngingane. Ngiyacelela. Hayi mhlawumbe umuntu ophinda vele ngoba njengoba usibona nje ngama-project awu-2 nje ngekhaya. So enye sengizoyiqeda, sengilinda ukuqala enye. Nakhona izinto abantu njalo, imali zabantu zonke lezo. So ngicabanga ukuthi mhlawumbe umuntu hambe mhlawumbe ephinde abuye. Sicelela ngoba sibaningi kakhulu. Nale step siqala asi. Bese sibaningi. Sicelela Kuthiwa kusebenza umuntu. Wena ubesho sisi umama esho ukuthi wena mhlawumbe khona usisi mhlawumbe ungazanyela mhlawumbe umsebenzi. Ukhona. Nabafana bakhona bakuthi engenaphasi. bakhona bese kuzoba omunye ongenayo Oka-94. Umuntu bese ngazama mhlawumbe ukucelela mhlawumbe lowo mhlawumbe ongenawo umsebenzi, yabo, ukuze noma kusebenze nomuntu yabo. Ungangena abantu besilisa noma mhlawumbe Ayasaza ngazi ukuthi nami ngozwa nje, yabo. Abanye banamapasi nje bonke. Yeah. Intombazane enapasi. Yeah. Lo khona umfana omncane. Ipasi lakhe aliphumi sesemshaya sesakhathala. Yeah. Uma kulawo aliphumi futhi angazi njani. Yeah. Angazi. Kodwa manje aliphumi angazi. Uyabona lo umfana kodwa bakhona abantu abanamali. Hayi mhlawumbe umuntu useyozama noma singabisana nje izinto zonke.
kodwa nje ngiyathemba ukuthi ungagcinile namhlanje. Siyabonga kakhulu. Okay, sure, futhi siyabonga kakhulu. Manje uzonyuka ngesithathu lena futhi. Ya ngizonyuka phela. Ngixakeke kabi uzazi ungibona manje. Usisi wale ekhaya ke lo ya. Oh lo. Oh ya. Yena lo ngithi uma ngase kwenzeka nje athole noma itofu uyena ukwazi ukubhekela ikhaya. Yabo. Siyabonga kakhulu bazalwane. Lo ngikuchathele yabo. Abhayi ke. Bayi ngathi babhayi ngihamba nawe. Hayi, awubuya nomani, awubuya nomani. Hey. Isandla. Escola usibukile kukwetile korwamba nazo. Ngabe ngayisona sasa sekawamba nabo. Ubona kele ngaba nawo laba ubumo lomnyama. Ya ngiyacabanga ungiba. Ungiba. Ungidi. Ayike ngifika umfile aje sakuba ubhulula umfile. Oh yeah. Nomkhetha abone ishlaphu somkhethe la. Oh yeah. Wena usakhona kanjani ngoba uyafika wafika la kunama event lapha endaweni lamphila. Awungani wami. Phela ngibaza amagama abo. Afika uzosweka. Hayi yinkunzi lengane yana. Yibo, yingane yibo. Khona ngisho insimbi lezi. Insimbi lezi. Awu, bengizobuza ubhombo wenzela ukufika yabonga bhombo. Right. Sanibona. Ngisangazi ngincane bazalwane ngisekhulumile. Yeah. Kodwa nje ube wasichaza impela umama isimo so umuntu ojwayele ulela kakhulu umphakathi nami ngokusebenzisa abantu uNkulunkulu angiphebe so basingase ngithi cha uNkulunkulu ebeleze so ezovela. Yeah. Ukhansela abantu kumele ngilide wena lami ngoba nina abantu beyiphishi. Hey nazo sivuyelana. Yeah. Sizofika unazo speech. No sobengela ekhaya. Sizafika singena sithutheleke. Kodwa isimo sesibona. Into esuke ihlanganisa abantu bazalwane. Especially nje thina njengoba umuntu engenalutho kodwa ephila ngabantu. So yonke into isuke iqoshwa ukwenzela ukuthi abantu kube yibona abantu abakhipha imali nabantu abakhipha usizo so kuba lula kakhulu ukuthi bekwazi uma bebona isampula yento esuke sikhuluma ngayo so into abaxolise nje kuthwe kushutheni yeah malokho no sibonga dobusho befike kumina ngokuthulayo yeah la isemaphethini yeah sise kwa 2 yeah
lekhaya kudlule umuntu olokwayo ekhaya but manje ubona isimo asikho right but siyazama sibambisana nomphakathi belosifika nabafowethu khona usisi okwafika kuthina bese umhlangano izolo isonto ngesonto ayolibeka kudaba ezibahlabeze ngentende so sezile ngihlelo-ke ukuthi besiqinisele kufihlwa nini ekhona kuhle isonto ithi itente eduzane but njengoba sikhona umndeni lapho kushoda khona ukuthi lifake ekhaya ngoba isimo sokufa asisuzufika njengobona nje nompheme awukho right but isiyakhulu laba lekhaya lakhe liyagcina impumelelo usibona nje islab siwabona ama-blocks aphezulu futhi indlu nje uthi kukuphi nasozazi bayiphuthumisa ngoba phela indlu nguyakha kuba 2 days for indonga bayiphuthumisa bathola umpheme bangaphosisi kambe lekhaya bangaki 15 noma bangaki 15 yabona ku-15 abahlala kule ndlu lencane lekhaya okwesimo-ke bebengabhalisile-ke basazama no-women settlement ukuthi bafake uhlelo ka-disaster so kwagcina kuphumelela so lisubambisana sibona ukuthi ufike usuzolekelela ngoba lokhu kushiwo phetheni injobe into ihloniphithungele ubandla bebekhona bafuna mhlawumbe balekelele singabonga kakhulu so into eyidingeka uthena yini konje mama into ebidingeka mhlawumbe usizo oludingakalayo kakhulu abantu abayidlayo bezobona ngophesa kukhona amajuice amadrink ukuthi khona idrink ukhiphela nomakhekhe loko nje ukudla nje kahle kahle okuzobe inkinga-ke nokuthi nalabo bahambile abaye emakhazini-ke ngathi khona imali akashoda ngayo ngathi ukusuka komuntu la angazi u-700 kanjani kambe ushonele endlini ukuthi ubulawe yini so njengamanje shuthi njengamanje shuthi manje umuntu kumele kutholakala ukudla nani nabo-ke labo 700 labo-ke ngoba bahambile nje basitakile maliphainsansa kuba basele inkinga into engishaye mina kanjani i-app ukuze bekuzoba lula so kodokotela senimkhokhelile lo uzohlika kuba nabo basasitake nje sizama ukuxhumana nabantu bamatekisi sathi sicela basithathule kumenenja wase-Pentown sathi sicela asigibelisele bona kungcono imali soyizama ngala sebebuye bebesisehome affairs okushuthi manje cha ungalenza uhlelo i-app yakhe iyasebenza mhlambe so bethi mhlambe ngicabanga ukuthi mhlawumbe umuntu engalishiya inakhunjana mhlambe noma yi-1000 nathi umuntu esazocela mhlambe kubantu la ukuthi belekelele kodwa sengenzela ukuthi yabo sengenzela nje ukuthi sengenzela nje nami ukuthi mhlambe bekwenzeke mhlambe umuntu kodwa uNkulunkulu uzolenza icebo kuba inhlanhla nje nami uNkulunkulu uhlabe nami ukuthi angikaze ngahluleka abakhansela naleyo lakhe nje leyo leli nje lisuka kumina leli elami leli yebo futhi umuntu usazohamba emphakathini eyocela ukuthi mhlambe silekelele kanjani kodwa ngiyazi ukuthi kuzokwenzeka mhlawumbe ngifona kusasa uzophamba kusasa mhlambe ngoxhumana nawe usisi mhlambe kuhanje kuyothenga kubuye
kuletha ukudla konke. Yeah. Ungcono futhi ngoba ukhansela useshilo wathi indaba yetende selikhona ngoba enye into ebingiphethe kabi ya ngcono-ke ukuthi umuntu seyodila nakho into ey'phathele nokudla. Engifisa ukucheck nibe le tende kuphela sikhona isilwane phela isona anisho ngani ngoba phela kwela kinzoso thina as councillors esibuye sikwenze sibuye sesenza ubuntu. Yes. Ngokwey'nhlelo kamasipala asikhiphi itembe. Yeah. Ngokwey'nhlelo zamasipala asiyikhiphi imbuzi but ngokobuntu siyasilekelela. Yeah. So singathi le tende si-covered asenayo imbuzi zoba covered. Siyabonga. So mase sibafihla ngoba ngicathe ufike ngudokotela a-check mase eqedile bese besho ingcotshwaneni. hayi umgqibelo. Okay. Ukusho ukuthi itende fike ngolesihlanu. Okay, so that's itende lufike nesilwane ngalesihlanu. Yeah. But okuyini okunye ngibona ukuthi sinapho abantu abama-contractors endaweni nakwenza ufaka icela basilekelele. Ukuze umngcwabo ube nesithuthi. Yeah. Hayi kona kuzolukho kuzodlula. Hayi umuntu akalahlwa uma sikhona siphila umuntu uyafihleka. Mangala ekhoneni, mangala qha. Ngiphathele ivukane lami bazalwane futhi Ngizojwayela. Lapha umsemusho umsebenzi. Dosakhe bezosube impilo ezintathu. Ngoba Ngiyabonga kakhulu malume wami. Phela ngizaromante umntu. Hawu, yabo bengizosiza ekhaya. Waba la ekhaya. Ikakhulu isekhaya. Oh, hawu, isekhaya nami. Yeah, kodwa Umama ozala ubaba yawo. Hlanganisa abangane. Hayi Mina umalume engaziwami. Hayi uyabona. Hayi bo, hayi. Njengafundi. Ngizothola ukuthi. Ngizele into nje. Umoya unyoko masemakandile. Ngizele into nje Ngiyazela engizokuba. Hayi bazalwane ngeke umuntu akacela indlela. Thena mangafiki ngihamba ngezandla bazalwane. Nazi amathe lapha yobuya. Hayi sisixhumana emoyeni. Amen bazalwane. Sizolixhumana nawe. Siyabonga kakhulu ma. Ukhini zozoxhumana nami uzongitshela izinto sasa vele ngikhona. Yasazi yakhululeka. Ngicabanga ukuthi so nakho amen mama. Mfowethu ukhansela awubatshela ukhansela ukuthi la ekhaya sinenkinga yayo nakuba ukhansela besiqalile ngisho senza umehluko la ekhaya njengoba nje silekhaya esikhombisayo ukuthi beseqale seyifaka imputhuma ukhansela qale sizwe. Ekhaya